Sikubingelele mbukeli ngasekhaya umphilo location umzwakhe sakhile esigciksimkhulu skipha sengane sanabeka ungasigqoka nami othanda location ye-TV njengamanje nginehambili esinazo la khona ke umgabadeli ubaba insizwa ke isuka khona eMpunyoni eMntondo siphinde futhi ke ngibe noma udokotela uMadlozi Mthengisi uyena ke engasuka khona ke endaweni yabalango ngathi isikhala sedipho kodwa kulukile ngizophinde ichazele kahle ukuthi ke ikuphi la kasuka khona kunendawo le esikuphathele zona mkhulu ngasekhaya sazi ukuthi abantu abaningi baxakekile ezinye izinto eziningi ezahlukahlukene kodwa sinazo ihambile zami la ezichaza kabanzi ukuthi mangabe usesimene esikanje ikuphi okumele ukwenze wena kwakho nje usingalenzi iphutha udede ngosonke isikhathi sihlale kesile akuningi azokuthola okwehlukahlukene uyamanje zothola izintambo ngibhekise lapha kudokotela umama ke uThelizi Madlozi akithi mama udokotela awuchazimile ngasekhaya uma sikhuluma ngedaba isikhuluma ngani liyini idaba umuntu osuke kanjani idala kanjani lesuke kanjani ngibonge kakhulu Cabashe ngibonge kakhulu Kisheni ngibingelele nombukele lapho ngasekhaya njengoba esengethulile igama lami nguMadlozi akithi ozalwa kwaXhakaza wendela kaThelezi njengoba eseshilo Kisheni ngiyabonga ukunginikeza leli thuba ukuthi ngilekelele abalaleli ngasekhaya ngoba iqiniso linye sihluphekile emakhaya sidinga usizo singazi ukuthi sizoluthola kuphi ngizokhuluma ngedaka ngizoqala ekuthenini kungakafikwa ekuthenini umuntu uzabizwe ngedaka kusuke kwenzakaleni kodwa ngizochaza lona idaka qobo ukuthi yini idaka sizokhumbula ukuthi ke idaka into etholakala egcekeni lomnumzane ngaphakathi esibayeni uma kusuke kunezinkomo uqala ke inkomo ikhiphe ubulongo lobu bulongo zihlangahlanganise kuphenduke kube umquba ngesikhathi lokhu zishobinga lapha yalezo lulina uhlangahlangane nenhlabathi yalana bese kukhanda idaka so leyo nhlabathi emnyama esiyuda oliqinile lapha naphansi iyona ke lento esithi idaka ungasekhaya kuzokhumbula mlaleli ukuthi umuntu ukuze azazi ukuthi uwumwakwabani ngeke azazi inkomo ingekho phakathi ngeke zazazi nje ukuthi unwakwabani inkomo ingekho phakathi kwazi lokho umlaleli ngasekhaya bese kuba ukuthi ke futhi ngeke uze ukwazi ukuthi leli daka elakabani ngale kwegceke lesibaya yingakho litholakala esibayeni lingatholakali kwezinye indawo asiye ekuthenini ke onjani umuntu okuthiwa yidaka umuntu okuthiwa yidaka umuntu ozalwa inkosikazi yala ekhaya koShenge eGalileyo mangikhuluma ngomuntu oganileyo ke ngokwesintu umuntu othelwe ngenyongo wagana kulowo muzi ngoba ukugana kwethu sekukuningi khona abagana ngokuthi bathathwe babuyise ekhaya kwenziwe leyo mkhuba yethu sekuthiwa uganile omunye ahamba ayoshada enkantolo sekuthiwa kodwa ngikhuluma ngalo othelwe ngenyongo bese ngeshwa lithizeni esehamba umnumzane lo akamganile esedlula emhlabeni maye sedlulile bese ke abala ekhaya beyahlangana sebethi hayi ngeke ingane yabantu ukuthi singazihambi yotheza amalongo noma ihambe iyokha imfino kwezinye izibaya cha ayicuthe khona la egcekeni bese kusuka umfowabo ke omunye useyangena noma useyanyama khona la noma usebheka izingane zomfowabo ngihlukanisa kanjalo ngoba ngesinye isikhathi kubizwa ngeindlela ezahlukene kuthiwa hayi uyame ngosibanibani noma kanye hayi usibanibani ozobheka izingane zikaSibanibani noma hayi usibanibani ozongena endlini kaSibanibani lezo ngane ezizozalwa lapho kusuke kuyidaka lala ekhaya lokhu okusho ukuthi lengane izelwe umakoti wala ekhaya olotsholwe ngenkomo zala ekhaya wayezala umyeni wakhe engasekho kodwa futhi yaphinde yazalwa umfowabo wala ekhaya ingiyala ekhaya umuntu oyidaka ke mhlambe masingamchaza uphila kanjani la ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi mangahle kwenzeka uthola ukuthi insizwa leni ihambe emhlabeni mhlambe ibingakinayo indlalifa
okuyena mfana ozothi uyindlalifa la ekhaya. Mhlambe ibinganaye umfana ke ngisho noma okanye ingane nje. Uma isizelwe lengane la ekhaya iyenza yonke noma inelungelo lonke eliphelele la ekhaya ngoba ingiyala ekhaya. Okungenzeki kuyo ngeke izithuke isithi ubaba wami yiloya isikhomba loya baba okuyena ongenile noma oyizalayo ngokukhalo lwakhe, kodwa izobe isazalwa kuye lo baba lo ongasekho ngoba uthiwa lo ongenile konke akwenzayo wenzela umfowabo njengoba eshilo wathi uzongena lapha uzokwakha indlu yomfowabo. Ngeke akwazi ukuthi loya baba ongenile mawukuthi ubengenayo umfana omdala nani bese kuthiwa hayi nansi ingane yakhe endala iyona okufanele yenze izinto, mhlawumbe akamtholanga umfana endlini yakhe akakwazi ukuzothatha lo bese eyokwazi ukuthi enze izinto ngale. Cha, izosala njeyana leya ndlu aphinda abona ukuthi uyiqhuba kanjani uyenze njani. Imfundiso ke noma izinkulumo eziyenziwe la kulezi ingane ziyezitshela ukuthi hayi ningabandawonye ubaba wenu loya yana mhlawumbe mase bekhulile bechazelwe ukuthi lo vele engasekho ubaba wenu wenze kanjani njani, ngoba zibe khona izinkinga zokuthi izingane mase zikhulile bese ziyacwasana. Sekukhona esezithi thina sizalwa original wena uzalwa uMamangele. Cha, ngokwesintu ayikho lonto, zonke lezi ingane ezakhe lo baba noma ziba khona izinkinga zothola ukuthi seziyacwasana, sekuyaliwa, sekuyilokho nabantu abadala bathuke sebengenelela ngenxa yokungabi nalo ulwazi sebesho izinto okungezona. Kodwa ngokuqondileyo nje idaka ingane ezalwa inkosikazi eganile yasiyangenwa noma yasibhekelwe ingane noma okanye yasiyeyanywa ukuze kuzale lo muntu. Uma ngabe sithi lengane ezelwe eyidaka la ekhaya kube leyentombazane, sekufanele ke manje mhlambe iphume ihambe yogane siyalotsholwa. Njengoba ilotsholwa ke lezi inkomo futhi aziphumi ziye kuloya baba okuyena owaguqayo ukuze kuzalwe lo muntu. Nazo lezo nkomo zisengeza lo mnumzane okuyena oleleyo. Into eyeyenze kuyethiwa kukhishwa inkomo eyodwa unikezwe loya baba okuyena okuthiwa inkomo yamadolo. Akanikezwa sonke isibaya sonke somnumzane, yena bese nikezwa inkomo yamadolo. Kuyenzeka ke kwesinye isikhathi uthola ukuthi zonke lezo zinto ziyawususa umsindo, kodwa nje ngokuqondileyo ngiyafisa umlaleli ekhaya azi ukuthi kena ke kwenzeka kanjalo. Ake ngibuye futhi ngiyichaze ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi umakoti ukhona usehanjela umyeni wakhe besabe ukuthi benze isiko lokuthi angene bese beyithuka sebegana sebentshontsha. Mhlambe loya usaba umkakhe ngoba mlaleli ngasekhaya ngiyafisa ukuchaza lokho ukuthi angeke umakoti ezongenwa umuntu ongaganiwe. Angeke noma ngabe mdala ukhona noma bungakanani, kodwa kuzofunwa owomndeni oseganiwe ukuze akwazi ukuzongena lo muntu okuyena osehanjelwe umyeni wakhe. Uthola ukuthi ngenxa yokwesaba noma ngenxa yokungaholeki kahle ngeqiniso ukuthi kahle nakho kufanele kwenzeke sekuthiwa sekuvela ingane. Leyo ngane futhi isuke iseyilo idaka, kodwa ke manje seliyicala ngoba kuntshontshiwe, akwenziwanga ngendlela efanele. Sekufanele ukuthi abuzwe umakoti uqhamukaphi lokhu osekukhona, uhlalwe phansi ukhulumisana umndeni, mhlawumbe kusuka umsindo uxatshane aphike naloyana bese ngathi umakoti khona angasakwenzile kahle ngenxa yokuthi omakoti sebesatshwa akusenziwe izinto ngendlela okuyiyona yona. Kodwa ngokuqondileyo umlaleli kusekuyidaka ngasekhaya lelo ufuna nje ukuthi uhlale phansi umndeni ukhulumisane kahle bese sekuyalungiswa umakoti agayisa utshwala ngoba lelo cala alisiwa kubo ngoba usuke engaphumelanga ngaphandle, kodwa kuba inkulumo yakwagogo noma kuyinkulumo yomndeni ngaphakathi ekhaya ilungiswe bese sekuyaqonda. Ngicabanga ukuthi umlaleli ngasekhaya masikhuluma ngedaka sikusuke sikhuluma ngento enjalo. Sithokoza kakhulu ukuthola udokotela. Ngifisa ukubhekana ukuthi omunye uyafika ezoyama noma ke ezobheka umakoti kamfowabo. Umfowabo ebelezi uzofika ukubisizo mhlambe esuke bese yahamba noma ke mhlambe ufike sekukhona izingane ezikhona zihambe lezi ngane zinxoshwe
zithi samfuni zibeke lokho nalokho. Esimeni esikanjalo umuntu osuke efakwe ngempahla wahlala phansi lekugcineni usephuma nyova useqoshelisa ayingane ngaba kuyethu umoshile noma mhlawumbe izingane nje ethe zabe sathana seyikhulile isimeni sale kwenza kanjani. Ngiyabonga kakhulu umbuzo ofana nalona. Ngiyacabanga ukuthi umlaleli ngasekhaya baningi abazocazululeka enhlizweni nasemqondweni. Into ekhona le esihlale sibhekana nayo insuku zaphuma eyenzakalayo. Ake ngiqale ngalo okugijimela ukuyongena mhlawumbe azakhipha inkomo engabe imbuzi engabe yini kuya nomkhuba wakulelo khaya ukuthi kwenziwa kanjani. Ngoba ejahe ukuthi uyodla ifa, ngizokubeka ngikuqoqe kanjani, uyodla ifa lomfowabo. Kusuke kuganga nje noma kukonakala nje lokho angeke sikufake esintwini noma esikweni noma emkhubeni yethu njengama-Africans. Kusuke kuwuganga okudinga ukuthi umndeni ungenelele ukulawule lokho. Nanokuthi ngiyafisa ukuthi lento abantu abadala beyenzana ngoba bengacabangile ukuthi ngena. Ngoba ngesikhathi kwenziwa lo mcimbi wokuthi uzongena uhlatshwa leya mpahla kusuke kuhlangene impunga nempungakazi la uzoyalwa ukuthi konke okuficela wena okwakho ukuthi uzokwandisa hayi ukuthi uzokudla. Yingakho kube nesisho esithi ifa lenyindlu alidliwa kwenyindlu. Usukutshelwa yonke leyo nto uyalwa ngoba nawe usukuyingane kuleso sigaba uzokhuliswa kusona. Utshelo ukuthi wena okwakho kuzobonakala ukuthi indoda njengoba uthe uzokondla izingane zomfweni noma uzozikhulisa khulisa nokufica ngaphakathi. Mawufica inkomo ezimbili azibentathu awungafici izimbili sekusele yodwa noma isekho zonke usuku usufana nesigane nje lapho usudinga wona lo mndeni futhi ukuthi uhlale phansi ukubonise. Yingakho kufanele kwenziwe obala ukuze umakoti ake sithi mhlambe kuneyimali into engabonakala ingamehlo useyabona lo baba njalo ukhala ngokuthi akwenziwe ukuthi sikufanele ukuthi kumoshekele izimali. Umakoti sekufanele abike kwabadala ukuthi ayikhona izingane ezisencane manje umyeni wami uthi asenzeni ukuthi mina ngibona kanje ngoba fanele siyigcine phela imali noma kanje senze indlela yokuthi siyonga kanjani noma siyikhulisa kanjani ukuze ikwazi ukugcina yonke izingane ngendlela okuyiyona ukuze kuyofinyelela la. Bese ngena kuleye izingane eyingane inkinga kakhulu ke ngoba izingane zisuke zingaboni ukuthi ziyifaka esiseleni esingcole kangakanani. Ngizobeka kanjalo uma ngizama ukuhloniphisa ngoba uma uyingane awukwazi ukungena ezidwabeni ezikamama wakho, awukwazi nje ukuyikhuluma into ethinta umama wakho nekamero lakhe noma nobukhosikazi bakhe la ekhaya. Yingakho kuyethiwa khona la izingane zingena khona la zingangeni khona. Uma ngabe izingane uthola ukuthi ubaba ukhona kulesi sigatshanyana engengasidlula kuso sokuthi usuke iganga uma kunento engekho kahle phela ukhona umndeni asibikele obaba noma asingathi siyabika futhi asibuze baba kusenzeka ngakho baba omkhulu noma mkhulu noma gogo nakho sibona la ukuthi na. Bese ke kuyakwazi ukuthi kuhlalwe phansi kulungiswe ngendlela okuyiyona. Yingakho sithi thina kubalulekile ukuthi manomndeni noma ngabe izimo zilikhulu kangakanani kodwa nikwazi ukuthi kube nezigaba la nibambisana khona kwangempela ngoba nisuke nidingana. So uma ngabe ngiphendula lo mbuzo wakho ngaphaya kwenzeka ngale ndlela engichazayo ngapha ezinganeni izingane azazi ukuthi azikwazi kahle ukukhuluma ngedwaba zoma wazo futhi vele phela ngeke zikwazi ukubukelela ikwabo lifa noma lokho okuncane ukukhona kuphela ngenxa ukuthi mhlawumbe umama akaboni mhlawumbe naye phela uyahlonipha kusekhaya fanele alalele umnumzane kodwa zona zibe ukuthi kuyona azithinti izinhlaka zomndeni ezifanele ukwazi ukulungisela lokho kungabonakala kakhulu zingaze ingene esilingweni zokuthi ngelinye ilanga sekuthiwa sezixosha umuntu omdala noma okanye sezixosha uyise ngoba phela mayixosha loyise isaxosha loyise wazo oyizalayo ngoba uzongena kuphi esihlalweni sakhe uye kahle. Yingakho nezingane ezalayo kuthiwa yezakhe konke akwenzayo wenzela bani umfowabo uye. Yilokho kufanele zikwazi. Ngicabanga icacile mhlawumbe sesizohamba siyazaphethe ngifisa ukubheka la esesikubona isikhathi kwenzeka ukuthi ohambile oyami isikhathi esiningi uthola ukuthi asamnaki umakoti wakhe usegxile kakhulu ngapha uthando
luningi kakhulu kulo ongesiyena wakho kodwa asuyibheke kwakho egcine sekuxabana laba omakoti kodwa kuhambe bese kumosha ngisho isidalwa ngento okusuke isiyenziwa omakoti kuze kibe kuyenzwa indoda ayisamnakile lokuyini ongakampela isiyonke izinto eziningi siyibhekise ngapha ithi kwangale izokudlela kulo muntu esuke imbhekile ukugcina ukubheka la ekuthini ke uma ngabe kwenzeka uthi wayena oyamile siyahamba emhlabeni lokhu usiko lezwayo uchawe sesiyakhipha la ngoba ubuyamile awusiyena wakhe lo ungagcini naye sebuye ezombheka nalo uyabuza umbheka sebehlangana futhi manje kumakoti ekusuke ingcabano kwenza nje simile kanjani. Ngiyabonga kakhulu ake ngiqalela ekuthenini esimeni sala uthola ukuthi usengenile la uzobheka useyahamba emhlabeni kwenziwa njani isimene esifana nalokho. Okokuqala sikhona isikhathi sokuthi angene akhulise izingane. Uma sekubonakala ukuthi seyikhulile izingane noma umusekhulile ayiseneshayela ngamaqakala nje. Mhlambe sebese esigabeni sokuthi ufice nomunye sezenzela ngekopi lakhe lapha nomunye usenzenzela lapha. Ilapho futhi kungenelela khona amalungu omndeni ukuthi cha seyikhulile izingane asibonge manje. Abuyisele kuphi endlini yakhe ngoba kusuke kuvikelwa khona lokho ukuthi ekugcineni kosuku kungathi mangabe sekufika isikhathi sokuthi akaphumule bese kwenzeka leyo nto leyo yokuthi sebegcina manje sebebanga indlu eyodwa noma sebebanga unkosikazi oyedwa. Uma kufika la ethenini uyahamba ke manje lo imiphi imikhuba egcinwayo noma elandelwayo mawusahanjelwa umyeni wakho lo wawuzomgana ungabisiyo wamangeno uyazila nje njengenkosikazi uphelele uhlala isikhathi sonke kuze kufike leso sikhathi ukhunyule kugcinwe yonke imicimbi nani kodwa mase kuhamba lo wamangeno uma ngabe kusuke kuyinto ekade ihlalelwe phansi yenziwa kahle ngokwesintu uyazi naloyana okuyena umnikazi walomnumzana obekade seyame ngapha wena uzofika umbathiswe lelo phinifa ukhunyulwe kanye nezingane awusahlali njengenkosikazi akusasetshenziswa inkomo awusayenzi leya nkonzo yokuyogunda njengenkosikazi awusayenzi leya nkonzo yokuyakini njalo njalo ngoba kusuke sekuphelile konke ngawe ngesikhathi uwenza lezi zinto leza la usuwenza njengengane yala ekhaya ufakele lo phinifa bese sewuyabeka kanye nezingane sekuphelile njalo. Uma kumzumile ake ngisho njalo ngoba ngithe kufika isikhathi la akhishwa khona abuyele emuva. Uma kumzumile ngaphambi kokuthi abekwe iba khona lento yokuthi abikelwe phela ukuthi cha khumbula ndoda ukuthi wawungene ngempahla la uzobheka izingane zakwenu zazomfowenu njengamanje sowuphumulile buya ke uze inganeni zakho ubekwe ngendlela noma umuzi uhlukene noma ngabe umuzi uhlangene kwenziwa into efanayo. Kulena yokuthi kwenziwa njani uma uthola ukuthi lo useyamlahla umkakhe manje usenamathele lapha. Maningi ke amagama ahlungwanyana agcine sekhulunywa lapha kakhulukazi asuka abhekiswe kulo okusuke ehanjelwe indoda. Kukhulunywa amagamanyana anohlevanyanyana alumelayo engingafise ngathi singomama emakhaya ngoba vela khulunywa yithi singawabuka ngenye indlela siwalungise ngoba ayalimaza. Uyayalwa umuntu ngoba usuke ngene esigabeni akangasazi naye futhi angakaza aphile kuso ukuthi ndoda sizobe sikubhekile lapha yana uyobheka kodwa kahle kahle nanku wakho umuzi. Uma ngabe uyobheka izinkawu lapha ensimini awulali khona ufike wenze lokho kwenza uqikelele ukuthi konke ku right ubuye uzephi ekhaya naye akaye lapha afika bonke izingane ezidlile zilele kahle yonke into kahle lolo suku noma emini abuye eze kuphi ukuze lo nkosikazi angazegcine naye esephelelwa uthando sekusuka ingxabano bese kuthiwa isikhwele kanti akusona isikhwele akusenzeki kahle fanele naye phela aneliseke noma kanye ugcineke konke okufanele yena njengenkosikazi angabe sethwala icala lokuthi azathi omunye kanti yimi nengabulala loyana mase kufanele uthwale kanzima. So ngifuna ukuyibeka ngaleyo ndlela ukuze umlaleli ngasekhaya ayizwe ukuthi sinda kangakanani noma kanye likhulu kangakanani mangabe ifuna lapho ifuna indoda eqotho nendoda mhlambe engathi mina iyasazi isithembu nendoda ezwayo mangabe itshelwa
nendoda elifunayo usizo mangabe ibona ukuthi khona la kungahambi kahle khona iphume iye kwezinye impunga iyohlala phansi ithokelele ukuze yenze okuyikho okuqondileyo. Ayisizakala kahle imnandi le ndaba yacala nami ngasekhaya sadinga ukuthi ube usizo umuntu mase la ufuna ukubuza khona ukukhona la ufuna ukunezezela khona usuyikukhuleka ngakho siyakumema ukuthi nawe ube ingcenye uphathi 2 kwayo le ndaba uzophinde ke ulandela mhlawumbe asingasabe siphethe le ndaba siyiguqa kanjani okwalamhlanje mingapheli kulo namhlanje sigoqa kanjani ukuthi umbukeli umle ngasekhaya. Engingafisa ukusho kumlaleli ngasekhaya kakhulukazi komama, ngiyacela bomama asiqaqele ifociya. Sineyingane eziningi ezingamadala kodwa ezingazazi ezibona ngenhlupheko yehlela phezulu kwazo. Sineyingane eziningi ezigcina ezithola kanzima empilweni ngenxa yethu bomama silokhu siyibophile ifociya sithole sithethu. Impilo le njengoba sikhuluma ngalento asikhulumi ngento engakaze yenzeke. Uma yakwehlela nawe ukuthi usuhanjelwe umyeni wakho nesaba leyankosikazi noma nasaba isikhundla sakho noma nasaba inkonzo noma wesaba izingane noma wathini wagcina ususho kunesesikho einganeni. Ngiyacela ukuthi siphumelele obala izingane zaze amaqiniso ukuze zikwazi ukulekelelwa ngokwesiko nangokomkhuba kwenziwe uyikho wonke umuntu aphile kahle. Akekho umuntu odalelwe ukuhlupheka ahlushwe into angayazi. Asabathe uzama lokho asabathe wenza yonke omunye agcina azathwasa into engekho ngenxa yokuthi uthwele kodwa manje akayazi into ayithweleyo. Nginxusha omama nogogo nosisi ngasemakhaya engathi singavuleleka einganeni zethu sikhuluma okungamaqiniso alukho usizo lungatholakali la uma ngalufuna kakhulukazi oluthinta isiko lakho elithinta imikhuba yakho elithinta ubuzwe bakho elithinta yonke into ngoba size senze ngisho ucwaningo makufika la sithola khona ukuthi unesibongo sesizwe esingawazi amasiko aso nemikhuba yakhona kodwa siyakwazi sisukume sikwazi ukutholela sibuye sikulekelele ukuze uphile nempilo uNkulunkulu akwabeleyo. Umuntu ngasekhaya umlaleli uzofisa ukwazi ukuthi uma ukhuluma ukuphi nendawo naye ngempela ngithola kanjani. Umama okhulumayo njengoba usuke washo udokotela uMama Madlozi Akithi wakwaThelezi ongumaqhakaza utholakala lapha yana kwaNongoma kwaWard 10 endaweni okuthiwa isokhaleni lwamathonga eduzane neklinikhi ebizwa ngamaPhophoma. Kuneyinamba atholakala kuzo uma ngabe mhlambe umdinga ngelungelo lakho mhlambe bazosithola. Kulungile wasisizomphakathi sesinikeza nibathayile. Siyabonga kakhulu. Uma ngabe ufuna ukungithola emoyeni kunenamba ethi 072 ithi 98 ithi 00 ithi 560. Eyesibili ithi 063 67 30724. Zombili lezi namba zo-Vodacom leyo qala ukuthola nango-WhatsApp kuyona. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu umbukeli ngasekhaya. Yena-ke udokotela ngomsebenzi wakhe ngaseyenzile ingakho eseza kodokotela uvele nje ukuthiwa udokotela kodwa-ke kunezinto osuke usuzenzile bese uzokufika khona kuthiwa udokotela. Yena-ke udokotela-ke uMama Madlozi Akithi wakwaButhelezi kaNongoma. Ukuyena namhlanje kade siphathele-ke inkulumo yelonke. Siyenza-ke no-part 2 sokusiqhubekile nawe siyakumema uthi ube ngqe. Siyathokoza kakhulu. Isikhathi sakho othe wasipasona kuyinto ozihlele sinawo sokusikhathi siyacela ukuthi uhlale ke sinawo lolu lwazi oluthulile wena udlulisela nabanye bakhona abazosiza sohlele sinawo sonke isikhathi la kwiCashing TV. Siyabonga.